So amaphupho ama directive nje ukuthi, hey, bheka isikhali esizayo, bheka uzibani bani, noma hey, na into kwamele wenze into enje. Emakhosini, thokozani, camagu, lesedi, kganya, mme Onika. Please don't forget to like and subscribe. Namhlanje ngizokhuluma ngesithunywa class 'cause abantu baloku baya-inquire ngayo. Isithunywa class siqale last year. Last year around April 2022, and then we are in 2023. Isithunywa class sincede kakhulu abantu abangazazi, noma ngithi ngesitsotsi abangazifrostani. Isithunywa class, it's more of i-therapy, spiritual revival. Ikusala kabusha. Yes, we've got ilona, we define isithunywa differently, kodwa mina as I'm running namabutho wey'ngelosi, running isithunywa class. Isithunywa, mangicaciselwa ngokamoya, engingatshelwanga umuntu noma engingazwanga ngumuntu, isithunywa isuke kuyimi mina engihambayo la emhlabeni, engithunywa yiy'ngelosi namathongo. So kungani kuyisithunywa class? Iyisithunywa class because of sikhuluma ngami nawe esihambayo la emhlabeni. Kulungiswani kulesithunywa class? Wena ohambayo la emhlabeni, because of uhambe waphiwa i-free will, wakhula, waba yingane, waba yi-teenager, and then up until ubone ukuthi, hayi man, ngiyasola man, ukuthi man, hayi, since the social media everywhere, sesiyazi ukuthi okay, mawuphupha amanzi, mawuphupha ini, mawuyenzani, kusho ukuthi you are spiritually gifted. So now, yes, uney'nsolo, yes, or abanye they are confirmed ukuthi yes, unaso isimo sabantu abadala abahambayo bayo-check iy'mpilo zabo ey'ndumbeni nase nakubaporofite nasemasontweni kamoya. Yes, baye baprophesayizwa ukuthi okay, right, wena unesimo sabantu abadala, and then lowo muntu loyo ucakekile ukuthi where to start, ubani kufanele angincede, who, and then kuyenzakalani. So isithunywa class eyabantu abacakeke ngaleyo ndlela, kodwa ayikhethi bona kuphela, kukhona nanamhlanje abawuthathile umsebenzi basacakekile. So isithunywa class, it's all about ukuzalwa kabusha, ama-cleansing, akusebenzisa umuthi, akusebenzisa isiwasho, ngoba it might be ukuthi uye wasebenzisa imithi too much. Kufana nanoma mawubuya ephehlweni, asikwazi ukukufeed again ngomuthi, asikwazi ukukufeed again ngey'washa azikusebenzelanga. So isithunywa class is strictly insebenzo. Yes, kuyafuthwa, kuyagabha, kuyenzwani, ama-cleansing. Isithunywa class, isithunywa asithwasiswa, uzalwa ngayo. Ingelosi uzalwa ngayo, ingelosi ikhona nje natural. We do all have ingelosi, we do all have amadlozi ekufaneke alungiswe. Akuna even namanje nemindeni ekuyo enikuyo kukhona abahluphayo, kukhona aba aba peacemaker. Same applies, impilo iyachubeka nangale kwethuna. Now, isithunywa class, since singathwaselwa, it's more of asithi ngabe maybe boyi-one uze kuMme Onika, Mme Onika bekayokupha leyo nsebenzo ukuthi hambe uyoyenza ekhaya, 'cause asithwasele, ingelosi ayithwaselwa. Ikhula ngomkhuleko, ikhula, ingelosi nayo iyaphahlelwa, ngoba kungachamuka ingelosi engugogo, ewumkhulu, nawo aphahlelwa njenge ngedlozi noma ngamathongo, asihlukanga at all. So what is going to happen, okay, as because of abanye baphuma kude nako konke, it's a group, a WhatsApp group efomiwe. Kuyadependa ukuthi ngithatha not more than 10, 2 to 3 weeks, 2 to 3 weeks, not more than 10 people. So what is happening, Kusithunywa class ucala uhlolwe kucala ukuthi khambani empilweni yakho. Then kula kuzotholwa khona ukuthi okay, unesimo samalati, bantwana bandlula emhlabeni, kwamele ilungiswe leyo. Ngoba abantu abaningi, nanoma ngabe bathi unedlozi elikhulu kanjani, noma unamathongo amakhulu kanjani, noma unengelosi enkulu kanjani eprofitayo, once ungaba nesimo sokuthi kuye kwaba nengane eyandlula, ayizange igezelwe, ayizange ibeke iyiswe esimeni sengelosi, uyihlambulule, ayi, uyobudlala, amaphupho ayahamba, into zakho ziyamosheka. Same applies nani nemisamo engcolile. Kodwa isithunywa class asilungisa imisamo yakini, kodwa izoyenza sure ukuthi wena uyohlanganisa abantu abadala, uyopayisa isimo sasekhaya. Alright, isimo seyilwani sani sani, yiwo lawo ma-cleansing esisuke siwayenza. And then ukuhlolwa kunesikhanyiso sakhona. Then okay, you are qualified ukuthi ungene eklasini, inesikhaniso sakhona seclass. Kule 2 to 3 weeks ngiya-expecta ukuthi sowuconnectile, amaphupho ayavuleka, uconnectile, you can feel. Kukhona abantu abaphuphe kakhulu because of amathongo abo ney'ngelosi dala ziloku ziba khuluma nabo, sibaphuphisa izinto ukuthi ungubani nani. Umuntu makathi uthatha umsebenzi, kuvaleke ini? Amaphupho, kodwa kuvuleke ini? Ama-visions. Okay, ngeke avaleke in a way ukuthi avaleka, but kwamele kube nento e-new eyenzakalayo concerning isithunywa class ney'nsebenzo zakhona. Like umme Onika, hayi, angiphuphi njalo. Kungandlula i-2 weeks, 3 weeks ngingaphuphi, kodwa mangiyophupha ungco. So amaphupho ama-directive nje ukuthi hey, bheka isikhali esizayo, bheka uzibani bani, noma hey, nayi into, kwamele wenze into enje, asixwayisa. And then now masongenile kusithunywa class 2 to 3 weeks loyo, ngifuna ukukubona umnene, u-revived, u-at ease, amahlombe awasasindi, kusho ukuthi kancane kancane uyawuza ukuthi ngempela ya, sengibuyile esimeni sakho, ubuyele esimeni sakho, sorry. And then kube khona le ndaba ye uthole ukuthi abantu abafani, yes, kwisithunywa class, cause ingelosi zabo namathonga abo abafani. Kukhona lamathongo athi, hayi, mina angizi ukumbonisa ingubo kamoya angakasusi le lamathunzi la labantwana, lamathunzi ethu, uyabona, into ezinjalo. So that's why you'll find abanye bagqoke ingubo zabo, abanye, and it doesn't mean ukuthi eyakho ingelosi slow. Akunangelosi slow, akunadlozi eli-slow. Iy'nkinga zasemakhaya azifani, iy'nkinga zey'mpande zethu azifani. Wonke umuntu unendlela. Kukhona lo vele ozothi makangena, yonke into yakhe sekudala lindiwe lowo muntu, dala lindiwe lowo muntu loyo. So azifani, akusi competition. Ingakho nginifaka endaweni eyi-one ukuthi nibone ukuthi how different you are. Singayenza insebenzo eyi-one namhlanje, kodwa ayizu ngeke imizimba yenu iresponde ngokufana. Omunye uzothi ikhanda, omunye athi iqolo, because of asiphethwanga abantu abafanayo. Alright, kuyafika nanoma ngabe bajuse eCape Town, mina ngila eGoli, eSoweto, nanoma bajuse eCape Town, KZN, kuphi, when it's time for water cleansing, you must see ume Onika, you must come. Yonke into, ama-instructions, ama-feedbacks we wey'nsebenzo ayenzwa online kwa-WhatsApp as a group. Kodwa when it's time for water cleansing, sengiyazi ukuthi ngidila nesalukazi esithize, ngidila nomkhulu othize, ngidila nengonyama yezulu mangidina nalo, because of kukhona abantu abaphiwe ukuthi babonele ilizwe. Nayo it's a story for another day, it's for another video in a way. So kukhona, hey, you are different, guys, and isipho somuntu omnyama, awu Nkosi yami, ngabe benizazi ukuthi how different you are. As South Africans, isiphika, it's common, is bathini, iy'khali zikamoya, amabhayi. Kuyafika la uzogcokiswa ikhethini kona, i-crown, bese uzozibuza ukuthi, hawu, mara ngikaze ngayibona le nto igcokiwe. Ake siyekele ukubheka omunye umuntu. Hamba nge-pace yakini, uzozuza. Kukhona omunye kufaneke nje alayite nje umlilo in order ukuthi a-connect-e. I was telling, bengihleli ngihleli nezinye iy'nyanga last, ngikhuluma ukuthi kukhona umuntu o-connect-a nabakubo nge-smell se-baking nje. Umuntu a-decide uku-bake-a, then hawu, suddenly, hawu, ngaphupha. Kunezinto eningazi-notice ezithi maziyenzeka kusuke kuyibo. Njalo uma uvuka ekuseni, yes, kuney'nyoni nje o-connected ngazo, kodwa-ke awuzazi ukuthi yini i-purpose yayo, kanti kusuke vele kufikile nje vele ugogo wakho nomkhulu wakho noma umama wakho noma ingane yakho eyakudlulela emhlabeni. So kuningi, so bengithi ngiphe nje i-brief nge-information about isithunywa class. Emakhosini, thokozani, camagu, lesedi, kganya, hayibe kgotso, amen. Don't, please don't forget to like and subscribe. Amen.